Baba Nkosi yamakhosi Philelihle lokugeza izono zethu Nkosi yamakhosi angicela ukudlula kuqala eceleni uxolo ezulwini uvala lungivalela kanhle kwakhona lapho kufana nokuthi mhlawumbe ngabe bengitsheleke izibuko kwabanazo kwase ngathi namhlanje ngiyaqala ukufunda umthandazo kwenziwa uvalo kweJehova angikwazi ungabi nalo uvalo ngiphambi kwakho kodwa Nkosi ngiyacela ukuthi lingapheli hlale lokhona njalo uvalo lokwesaba ukuze ngingakhohlwa ukuthi ubani njengamanje ngikhupha umango omkhulu kodwa ngoba Nkosi yezulu nomhlaba ngithunywe kuwe kulomango nginethemba elihle lokuthi ngizowuphumela kodwa ngicela Jehova omhle uthume ingcwesi zakho maziphuma kuwe ezulwini zingabonwa muntu amakhosi aseNdlunkulu aphambi kwakho Nkosi yezulu nomhlaba kodwa ngicela ngazibona zibonwe yimi ngedwa nami kodwa ngingaziboni ngizwe izwi lazo khona ngizokwazi Nkosi ukuphumela kule ntaba isicelo sami ke ngisicela nakuthina amaNazaretha ngicela amakhosi aseNdlunkulu kwabingelela abefundisi abavangeli shumela abakhokheli ngikhuleka kakhulu ukuthi bangisize bangilekelele kule ntaba mangibhajwa babeke izandla bangiphushe kodwa Jehova oyingcwele lesi sicelo ngangakubona ungenzela sona wangena eWestville enkantolo enkulu lengangikhona wangena bangakubona wabonwa yimi ngedwa fika wamecele kwami angicale ngokuthi engixoxa njengamanje ngixoxela engibabongela bekhona phakathi kwethu abangayigqokile ingubo emhlophe ngaphambi kokuba ngifike kule ndaba engabona uJehova engena inkantolo igcwele angicale ngidlule encwadini yeBhayibheli kaMathewu 11 umfowethu ongisiza ngifundele uyoqala khona ivesi athi mefika ku6 afunde bese mangayiseka ngifuna ke ngale ncwadi ukumukela kakhulu abangayigqokile ingubo emhlophe abamenyiwe uJehova ukuthi babe khona
ngokuthumela abafethu nodadewethu behamba bebelanda bethi uNkulunkulu ukhona emzini osekuhleni kwaManazaretha. Kwathi uJesu eseqedile ukuyala abafundi bakhe abayishumi nambili, wemuka lapho waya ukufundisa nokushumayela emzini yakubo. Kepha uJohani esetilongweni wezwa imisebenzi kaKristu, wathuma ababili kubafundi bakhe, wathi kuye, wena unguye obeza kuza, sobheka omunye na? uJesu waphendula wathi kubo, hambani niye nimlandise uJohani lokhu enikubonayo. uJesu akaphenduli ukuthi yebo uye, uthi hambani nimbonise ukuthi nimlandise lokhu enikubonayo nenikuzwayo, ukuthi izimpumputhe ziyabona lapha ekhaya, izinyonga ziyahamba lapha ekhaya, amalephero ayahlanzwa, izithulu ziyezwa, abafileyo bayavuka, abampofu bayashunyayezwa ivangeli. thina lapha Ubusisiwe ongakhubeki ngami. amen. Ngiyabonga kakhulu futhi. Nendaba ke lencwadi ngicela ukuthi ingene kakhulu, bengimukela abangayifakile ingubo emhlophe ukuthi njengoba bemenyiwe ukuthi abafike lapha ekhaya khona uJehova. Yonke imisebenzi eseyibaliwe iyenzeka lapha ekhaya. Amen. Njengoba benimemile banitshela ukuthi siphambi kaNkulunkulu unyazo lwezulu, kunjalo ngeke ngakubona unyazo lwezulu. Mhla ka-1 ngiyakhumbula ngelinye ilanga ukuthi umuntu akabothi uma ekhuluma indaba enofakazi. Noma zineningi ezingaba nofakazi ngoba kwesinye isikhathi kumfica umuntu ayedwa uziveze ukuthi uNkulunkulu engeke akwazi ukufakazelwa. uManazaretha sakusangenisa umdedere mhla ka-1 wafika uJehova phambi kwethu wasinikeza umthetho wokuhlala kulo mhlangano. Sathi mase sesikhululekile sesihamba nje, ngimile lapha emgaqweni eduze kwedokotela lomfundisi Khuma. Ufakazi wami ke sasime naye mfundisi Hlabisa. Nkosana Zindela. Hayi ke sixoxela sijabula ngoNkulunkulu. Ngifuna nizweke ukuthi kungani sithi uNkulunkulu noma ngani abafuthi benilandile bathi uNkulunkulu ukhona phakathi kwethu endlini sethu. Kwase kufika umshumayeli ekade ngifundela incwadi ngoba ehamba nomnye umshumayeli saba u5 saxoxa ngonyaka leso. Umshumayeli nqubeke ukhululeke ngaphezulu kwethu sonke. Noma ngayiqala indaba uyishaya ke manje kube mnandi noma kade ingeziba mnandi ngaleyo ndlela kodwa igcine seyimnandi kakhulu. Sethi kumfundisi Hlabisa ngayithola khona.
kwathi thuleka lo mthumelo wahamba nona nomthumelo ngoba wasefaka isandla kumazi ukuthi ubani uyamazi wasefaka isandla ekhokhweni afuna inyama abafundisi safu kibuthwandle uthi-ke umfundisi asihambe nisoyosa lapha ezasigaba bese ngithi hayi manje khona ukhiye la iy'ngane zizofika edokodweni mhlawumbe ezingilethele kona ke ngiqale edokodweni ubani nihamba nayosa sothintana bahamba behla uma sebebuya ngiseke edokodweni sesithintana ngenge ngoba ethi inyama seyilungile alishayanga imvula angazi noma la ishaya mina ngedwa noma edokodweni lami ngedwa hayi lishayanga imvula ngabona isinyazi lwezulu uvunywe emhlabeni nasesifweni kungakho-ke ngifunda le ncwadi engiyifundile ukuthi ambani mlandise ngenikubonile nenikuzwile alishayanga imvula ngathi hayi mfundisi maqhubekane nenyama ngeke ngimuke nezikhukhula ngenxa yenyama kodwa ngibonga unyazi lwezulu ukuthi zikhonze izinto zezulu uNkulunkulu uqobo ngoba imvula ina la kukhona khona yena kodwa kusebusika namhlanje ngithema ngibuka ngiyawuva ngizala mhlawumbe ngizonetha ngingakwazi ukuguqa phakathi kodwa uJesu engiphumile uJesu washo ukuthi hayi wasezulwini mhla ka-29 ngikhuluma ngengikubonile nengikuzwile njengoba ishilo incwadi kodwa ngigxilile kakhulu encwadini incwadi bengivula nje ngoba sayathunywa kwathiwa nathi siboliphathe iBhayibheli kuze kubonakala lapha ukuzamakholwa abanye babekhona kodwa iBhayibheli lethu leli engilixoxayo sinelethu iBhayibheli sinamanazareth ka-29 uJoni sabatha lokugcina angisabathanga lapha ekhaya ngebhizi yangakithi ngaya kwelinye ithempele enkonzweni yasemini kusuka kwelinye ekuseni dinga kwethu dinanza Sagupile kanje ngakhokhela amakholwa ezwe lakithi ngoba sizala nje kufanele siyiphathe kanjani kwengangikuthiwa uJehova ngaleso sikhathi nokumema ukuthi hashe elimpunga alingene kunoma ubani alivulele isango lingene limemele kulomhlangano amen hayi ke ngase ngiyaqeda mase ngiqedile sengibuyisela kumshumayeli uthi umshumayeli ngiyakhuleka mfundisi ukuthi
abazibikayo abeze kuwo. Bese ngiyavuma. Uthi manazaletha abazibikayo, ababongayo, abacelayo, abaye kumfundisi. Bese kuthi kumina kuzabe isakhiwo sibhizikezeni lakithi saphiwa uNkulunkulu ukuthi asakhe isibhedlela sethu sezwe lakithi. Uthi umshumayeli abeza kimi. Ayike bese bagqugquzela ke abanqanga ngendlela benqanga ngayo ukuthi befaka uthando, abafaka uthando ukuthi ayiphumi inketho. Bese bese uthi uJehova ukudinga kwethu kuphelile thina nzalo kadingane senakho. Mabefika beza sokufika umama. Uthi mama mfundisi. Nansi ingane. Ineminyaka emithathu iphethe wesini. Yindodakazi yami. Mangalaza ngithi ngimbona lapha lo mshumayeli ulungisa indlela lapha ukuthi amakhosi angavaleleki. Uye lo ngikhuluma ngayo. Thembele nakuwe. Uthi umama inkosi unyazo lezwe ufika umyalezo uthi siyafuneka ngale mithwalo wonke amanazaletha uzofika. Bese ngicamanga uthi ngayithatha lengane yayingahambi iminyaka seyimithathu yebo iphethe wesine wakabani lo manje wakakhanyasa kanjalo. Uthi ngayithatha ngahamba nayo ngenxa yomsebenzi esengiyibonile uShembe unyazi lwezulu luyenza kuleli thempeli. Uthi ngathi mangifika uthi kulomuzi mfundisi ahlala isonto lonke kwathi kwelilandelayo wakuvala umhlangano. Obese ngithi egospel athi uthi ngafika nayo ngayibika ngayisa kuNkulunkulu ngafike ngayibika ngathi liphela isonto ehamba yayisihambi ngayo. Amen. Hawu kunjalo mama uthi into esayisele manje kodwa nginethemba lokuthi nawe uzoyenza ayikakwazi ukukhuluma kahle. Mhlawumbe abanye obaba bazi ukuthi ingane ihamba masineminyaka emingaka. Nyaka wodwa ngiyahamba. Kodwa le ayisihlale 3 years kwafika uJehova yahamba ngayo. Amen. Hawu ngakubabaza nyazi lezo. Namhlanje ngiyakubabaza. Ngoba ngiyibonile lemsebenzi nangesabathe lingale kwaleli ngabona ukuthi yobe isho incwadi ithi abangihamba yahamba impumputhe ziyabona ngibona isuka lapha emva. Amen. Kungakho Nkosi yamakhosi size kuwe. Kungakho Nkosi yezulu nomhlaba kusuka amakhosi eza kuwe. Ingoba siyagcwala sithi nyensi enhlizweni zethu ukuthi uNkulunkulu. Ngakubona Jehova ingcwele kwakula ngo-1977 ngangaboshela into engayazi kwakona ukuthi ime kanjani kodwa ngayiboshela kodwa kwathi mase kudlulile ngase ngibona ukuthi bufuna ngikubona impela ukuthi njengoba uma bethu uNkulunkulu nje ngempela uye. Amen. Ngase ngimdala. Ngangicelile nje ngo-76 July. Kusho ukuthi ngiyibhizi ngilobola.
ngo-77 kwakula kwe-April. Masiphuma lapha ekhaya elidala kwangekho kukamanga njengekukamangayo ukuthi ikuphi okuyikona, kodwa ngangibheka abazali bami ukuthi bathi kuphi okuyikona, base bengithatha bathi silandela wena Jehova oyingcwele. Ngoba ngangiyibhungu ngingazi nokuhlukanisa ukuthi kukuphi umlando uthini. Ngicabanga ukuthi ngalelo langa wawungivezela ukuthi uNkulunkulu njengoba nginamhlanje usangivezela. Ngihamba ngesitimela manje emsebenzini, ngisebenza la eMlilo. Khona FM kwaphika hathi. Ekhaya kulapha eMlazi kaYu. Ngibuye ngihambe ngenyawo ngiyogibela kaMnyanda. Mangena esitimeleni. Ngelinye ilanga kwakumsombuluko. Masuka isitimela siyezwe lethu, sihamba sithatha, sifisa sigcina sesigcwele. Sokukhona nabamile la abajwayele ukugibela isitimela bayazi ukuthi khona abahlala phansi bekho khona gcine sekunabamile la sokuzinyokotho ephaseni. Senensizwa ngakithi sifunde iphela. Avula amaphoyisa ngale maningi. Isitimela sibheke rinya, avula ngale angena. Abakhuthuza abantu adlulela thiwa yini lento le? Thiwa coach. Oh. Ngiyabonga. Bengisho wathi ngiyanakelela. Cha ngikhonza unyaka. Coach. Kwathi ngemva nami kanjani? Kwathi ngemva labuya. Hayi kaselakile sibheke phansi nje ngalensizwa kashinga sifundela iphepha. Ngathi ngizwa lalithi whose bag is this? Nifethe isikhwamana esincane nje. Sibrown sibhalwe uSAA. Ngeke sesiphaka bese sibuye siqhubeka nomsebenzi wethu. Sayisawudlula rinya. Libuza lesikhwama ukuthi sikabani. Safika emiyabheka lasehlisi. Sabaningi nami ngawo omunye wabo. Mase sihamba phansi. Sibheke police station. Salibele donsa ngamunye lemthini sombo. Donsa ngamunye. Kwazi kwagcina sokusele mina kubantu engazi noma bese u20 kodwa kwasala mina kwamningi esikhwama. Into phakathi esikhwameni angiyazi nokuyazi ukuthi hayi ngoba ngithi yebo akusona sami isikhwama ngisazi ukuthi sinani kodwa mase ngizwe ukuthi sinani sikunento nje engikaze ngiyibone emhlabeni. Masifika lapha lifanele lithathe isihlalo khona izihlalo ezindala ezazo amaplan thatha lona ngihlalisa kusona ngibopha ngebhande ngibophe ngala phindele ngibophe ngala ngibophe la emathangeni ngapha nangapha kube ingondwana nje isihlalo bese lisho ngempama lisuke liye lapha etafuleni laba khona amanye lapha engibotila ilabe sayina khona mabengena noma bephuma. Uvane kusuke uvane kusuke esitweni kwesibhakela phindela fukeleni hlabe ngemini osini hayi kwaba yona impilo yami la kulesihlalo saze sephoka isihlalo ngahlala nalo mlenze ngemva ngalala phansi ngisho lingenayo lithi mali ngena lingabuzi lutho lifanele liqonde kumena esihlalweni fuke lingidabule ngempawu. Kodwa ngixoxela wena ongayifakile ingubo emhlophe uthi kusezulwini.
ukudinga kwethu thina nzalo kadingana kuphelile masila. Hawu lathi malingenelenye asemaningi phela nje wonke mali liyasuka nelinye malithanda lezinto elithanda sephuka isihlalo ngalala ngomhlane lemlenze ngemva ngiboshwe ngayo ngase ngiwabuka kanje kwakhona lengibhekayo ngase ngilikhweba lendi ashohlamehlo amanye nalo leza lishohlamehlo ngithi yini lo yifakile khomba isibhamu lika isibhamu sesekwenza sekudubula abantu abanjengawo ngithi pho manje sikiphe phela isibheki athi lawe kade sehlohlamehlo ukuthi ngithini ava nasuka wonke afika ngiqaqa amabhande angiqaqa amabhande asengihlalisa lapha athi angibhale statement. Hawu into ephakathi esikhwameni insangu ngaze ngiyibone ngisho imililo esihlahleni ngaleso sikhathi. Hawu kanti ngishaya insangu bayibala-ke bathi amaphasela ngathi noma ayi-66 kanjalo futhi mase bakuveza kwembholompana njengomuno nje kusongiwe inqanyane kuthiwa kwami hayi-ke ngalala khona ngavuka ekuseni ngaweliselwe wintwede lapho sengiyothetha khona sengiyoqula khona. Mangifika khona uvela omunye ubaba uthi ummeli wahulumeni ngaleso sikhathi bese kufanele kuqhamuka oma futhi bebehamba bengifuna ukusuka ngoba ngakhula ngomuntu nje ofana nesithothobala kodwa ngingesona namanje futhi ngisafana nesithothobala kodwa ngisona. Ngisho ngifunda esikoleni ngangazi ukuthi mangiphuma esikoleni siphuma ngo3 kufanele uyashaya u4 sengigekhaya akukho la ngizophuma ngidlule khona. Makunomdlalo kufanele ngiqale ngibekise mangizotshenwa manje ngesikoleni ngizocela uxolo kothisha ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukuphumelela ngoba kufanele phela ngihlele ekhaya nabo bangihlelele ngoba bazi ukuthi ekhaya nje mangiphuma kufanele ngize ekhaya. Base bedabuke kakhulu-ke bebona ngingafiki kanti ngenhlanhla noma ubekhona la eThekwini. Badabuka kakhulu-ke abazali bami ukuthi hawa ngibuyanga ngani izolo ngoba kuyathi eshaya upastring bese ngikhona ngoba ngiphuma uthuya emsebenzini balala bengalele bavuka bongifuna esibhedlela bangifuna emajele bezongithola. Bese khuluma nabo ummeli athi hayi ummeli kahulumeni ngamsiza ngempela wangisiza kwakhishwa ibhayili ya 150 kwakuyimali enkulu kabi leyo ngaleso sikhathi emsebenzini ngangihola u26 rand ngesonto. Ngase ngibulala ngoba ngangisuka efemini yangemuva ngangihola u13 rand. Kodwa la ngiyakhona ngiya lapho uJehova oyingcwele ezoziveza ukuthi uNkulunkulu impela engitshona abazali bami ukuthi asihambe noJehova size lapha ekhaya kuyikona. Hawu wangibhelela wakhuluma lo mmeli bayikhipho ma ebhekile kwasethiwa icala liyahlehla lizoba la eWestville ngomhla wothile. uJehova wasuka wehamba umhlaba wonke afika ahlale la adlule isonto lodwa adlulele lapha lathi mase lizofika icala wasuka kiThelethezini wabheka enhlanhleni. Sezwa ukuthi uJehova kiThelethezini salungisa sithi sogoduka ukuphela kwesonto elilandelayo kanti ngolesibili uyadlula enhlanhleni. Singayisayanga ngakithi
ngagibela isitimela ngisuka la eThekwini ngibheka eMaritzburg ngathi ngiyofika mangifika nje enhlanhleni ngikhuphuka ngeke ngisuka lemgaqweni ngikhuphukela khona ngahlangana nabantu bephuma enkonzweni yasemini awu sokuphela ngishasemini ngathi ngiyafika inkosi yezulu umhlaba sayihleli yodwa ethempelini abakhona bahleli njengalapha ya kuthiwa asebeyothi inkosi sebehleli nalapha ngashawuva lo ngajuluka ngamanzi ngathi ngigaqa ngenkosini ngigaqa ngibuye ngiyime ngikhwela isihlalo sasezulwini sithosa Hosi ngathi ngithule ngeke amanzi baba ngiboshiwe bese ngililanda udaba njengoba kade sengililandile bese ethi uJehova ahleke athi pho uyesaba hawu uNkulunkulu uyangihleka ngisho ngihlezi hawu madoda Jehova uyangihleka ngixake kangaka ubamkhulu ozala ubaba wethi mayisikhokhela esitshene ekhaya athi ningazenzi izinto ezimbi mina ngingaze ngiboshwe njengoba ngisengize kangaka ngangena la umahloni ukuthi hawu mina ngizaboshwa ngoba mhlawumbe kuzokhuleka ukuthi ngempela lento kangiyazi hawu yesaba kase ngimlandisi baba usemakhosi ubamkhulu kasho kasho athi naye ngeke ubone ngaphuma nginaleyo lethemba lathi malifika ilanga leqala ngafike ngangena ebhokisini yangena lensizwa yebhunu yangena nayo inde yasifika iqala yayilanda ukuthi no 15 years iwenza lo msebenzi ngakho ke yakwazi ukubona umuntu uma noma ngabe ethulile ukuthi into yakhe noma uyena owenze into yasilanda ke yabeka ukuthi yabona ngani ukuthi mina isiyabona ngethuka ayike yalanda kwase kuthiwa hayi ake uzivikeleke nje wangena Jehova oyingcwele wangena ngibhekile ngathi ngiyabheka ngabona ukuthi abantu ababoni lutho endlini sikwamecele kwami okokuqala akukhuluma uJehova uthi ake umbuze ukuthi isitimela sikabani ngabuza aphendule sikaloli uthi awubuze ukuthi indawo yokuhlala nendawo yokubeka izikhwama ziqaqene kanjani athi indawo yokuhlala abantu iphansi bese kuthi ukubeka izikhwama ibe ngaphezulu athi phezulu athi buza ukuthi phezulu kwabani ngimbuze ukuthi phezulu kwabani athi phezulu kwalabo abahleli phansi uthi kambuza ukuthi abantu abamile ilaphi indawo yokubeka izikhwama yabo isiphoyisa basibeka phezulu kwalabo abahleli phansi wasejika wasezulwini wathi awubuza ukuthi la kulapho kambuza wathi kusenkantolo uthi uncike la ecele kwami uma ikhuluma ngiyababheka abantu ukuthi bayambona yini hawo singabonga ba yayithi intsha yakithi seyigugile uma umthetho eganeka isibasa zithi mase iphithene endlini kovuka nathi ashaye phansi athi sona uyinuku ngokudunga into enhle kangaka athi kusenkantolo athi ambuze ukuthi
lesigubhu sikagesi esiphezu kwakhe njengoba sifile nje sibulewe uyini asifile kodwa isigubhu mangisibheka kodwa uJehova angibuza ukuthi njengoba sifile nje athi uzama ukuhlehla bheka phezulu ishaye phansi manje ithi ungasifile phendula athe naya kumina athi uJehova pho awumbuzi ukuthi pho usho kanjani yini athi akuyena ngimbuza yini umthongwena uthi hayi ukuthi sasenkantolo bese athi awumbuzi ukuthi pho njengoba ethena isikhwame sakho uma siphezu kwenu esakho kodwa kube nabantu abamile ubusho kanjani ukuthi sakho obisitimela sikaloliwe yena ethi isigubhu esifile asibulewe uyena ngoba senkantolo hawu kungakho ngicelile uJehova omuhle phuma ingilosi zakho zize kimi kodwa singabona umuntu ubonwe yimi ngedwa ngoba ngiyakwazi ukuthi ufihliwe uyakwazi ukuyifihla abantu bangakuboni kwathi inqi bathi manje asiboni ngesikhwama kwesakho ngakho ke icala liyaphela esika la phansi azokuyalela amaphoyisa khona eoffice uyothatha 150 wakho ugoduke ngesika la ngiyalile iphoyisa lathi ngena lapha ngangena ngathatha 150 wami ngahlaba ngejubane into engihamba ngigiye endleleni ngazi nokuthi ngogibelaphi itawu uJehova shambeni Manazaretha mahla enkosini mangidlula singenile umhlangano ngomhlaka wawo mayifika uJehova phambi kwethu wasasipho ukudla kwasezulwini manje iziphathe kahle kulomhlangano manje uphathe kahle lo mhlangano yilona yiloyo uyosithola isibusiso asizele amen siphiwe safika ngongefana abanye bafika mhla ka-22 abafika mhla ka-2 kwazi ngasho mhla ka-7 abanye befika umfundisi bele memezile ethiwe abadinga ukungenisa umdedele bazongena kodwa thina safika mhla ka-1 sathola leyo nhlanhla ngiyadlulisa kuthina sonke ukuthi faye siyibambe leyo nhlanhla manje iziphathe kahle manje uphathe kahle lo mhlangano manje iziphathe kahle manje uphathe kahle yilona loyo uyohamba esiphethe isibusiso sizele njoba siyilanje Jehova oyingcwele sidinga into eziningi ezahlukahlukene bana abantu baneminyaka abanye bayagula baneminyaka bagulelwa kodwa khona okukhulu kunako konke inkosi yezulu lomhlaba eyasithuma kona yathi manifika phambi kwami yathi ningabona ibala ukucela imbuzi kuphela ukuthi imbuzi ziyafa inkomo ziyafa athi nibone nifike ucela uthando ubothi mawufika nifike phambi kwami nibeke ozukwa nicela uthando ngiyakhumbuza ukuthi sonke njoba sila uJehova asiguqe phambi kaJehova sicela uthando ngoba inkosi yezinomhlaba izolo ngelinye ikhuluma ngothando ithi uthando alingasipheleli uthando ngathi liyasiphelela ithi ilinganisa ngesilwane ithi khona indoda eyayifuye imalasi abanye bathi ngani ithi lenganga yayithanda kakhulu le ndoda yayithi mayivuka ihambe emsebenzini iphelezele ifike estopini ibuke igibele bese ibuka ngewindi ihambe ibhasi bese ibuya imalasi ezekhaya isiyoqala isikhathi ukuthi seyiyabuya bese ihamba iye estopini imhlangabeza umnini wayo asicela uthando konke
ethi singahlulwa izilwane. Ithi kwahlala le malasi imphelezela umnini wayo ibuya imhlangabeza ntambama wayesecamanga umnini wayo ukuthi ayisengifuna ukushintsha inxiwa. Ngiyakuphi nkosikazi ngizoyibulala le malasi. Hayi sambe nayo baba. Hayi le malasi ayikazi igibele imoto. Wathi mase kufika insuku zokuthi seyahamba sebeyathutha yayisibamba yayiphihliza yasihamba iyoyiphonseweni. Kwathi ngakusasa yabonakala imalasi sengene egcekeni yayikhuhla kule ndoda yayikhuhla kumnini wayo ngoba inothando. Aliphelile uthando. Masingaguqa Jehova sicela uthando lomntwana olungafiyo umthethisa la mntwana agijima lapha abuye esethi umkhulu manje mkhulu kwahla kwacima hayi soka la umphasu agijima abuye umntwana esekhohliwe. Asicela uthando fundisa umthetho hambe eJehova ucela uthando. Njoba sila ikhonza ezinhle sizomukela izibusiso esiziphiwe uJehova mhla kungena umhlangano masiphathe kahle. Kodwa ngiyakhumbula ngelinye ilanga ithi inkosi yezilomhlaba ithi nibofika nithi manifika ninikele abakini ukuthi nifikile ithi lo osuke sanda ukuhamba ithi bomnikelela uthi mawuminikelela uqale umbizela ngegama uthi nginikelela usibanibani ngoba yindi indlela. Singakho ethi usukangixaka umuntu athi mazonikelela abakubo afike no5 cent athi uzonikelela abakubo kodwa le isinkwa yena akazasithenga ngo5 cent uthi wonke amakhashana ezalukwazi engadla u5 cent yena ehlulwa ukudla isinkwa sika5 cent. Yikuthi angenza kwesinye isikhathi ufike insuku uJehova athi asigoduke kanti ukhohliwe. Ukhohliwe kuya kuJehova ukukhumbula ukuthi bonke balapha kuye. Bonke abakithi balapha kuye isho njalo inkosi ezinomhlaba ithi mawufika uzocela kuthina boshembe uthi siyasibheke bona labo hamba nabo sibuze kubona ukuthi simnike hayi ungamnika akasenzeli lutho. Izinabo shambe sasimnika isibusiso ugodu kungaphethe lutho ngoba kusho bona bathi asingabi isibusiso kodwa mayitha umnike uyasebenzela lo mntwana usenzela konke bese sikunika yothi ufika ekhaya izinto zibe zenzeka. Kukhona uthando ofuna silicele uthando olungenamona uyingwa isho njalo incwadi ithi uthando alinamona. Singalingisa unkosikazi owenothando lokuthanda umyeni wakhe kodwa kwathi uma engabatholi abantwana babafana ethola amantombazane wodwa ozomthanda umyeni wakhe.
mayithola umfana uyadlula emhlabeni. Uthi umkhwenyana wakhe, nkosikazi, ngoba ngathi sesimile sisabathola abantwana, ngicela ukugana. Uthi umama ethanda umyeni wakhe, uthi hawu baba, kwenze njani, kukuphi la ngixaka khona? Uthi hayi, akukho la ngixaka khona, kodwa kuphela ukuthi manje asibathola abafana, nami ngifuna umfana wasecamanga unkosikazi onothando kanti unomona enhliziyweni. Kodwa umona wokuthanda indoda yakhe, khona uthando njalo. Hey, umfundisi umthetho ave lithanda unyazi kanti unomona. Ufisa sengathi umfundisi umthetho unyazi lingathanda yena yedwa. Ungenzani malithanda mina ngedwa? Kubatshazwe kanti kubatshazwe iphutha. Wathi unkosikazi uma esevumile yasigana indoda, yasinelwa indoda, kwafika umama omncane wazithwala, wathi masifika usuku lokuthatete wasetatazela, umama omdala watatazela wayishaya phansi umama ingane wayimukela lo, wayibuka kahle, wabothi awuntshayi Nkosaza. Hayi wayinesa kahle kwahamba kwafika isikhathi sokuthi yelanywe waphinda wayithwala, kwathi makufika isikhathi sokuthi akhululeke watatazela umama omdala wamnesa kahle, wasondela yena kakhulu, yaphuma ingane, wabona ukuthi hawu insizwa, wathi ngqi kuqhoqhoqo, yahamba ingane. Waqhubeka kanjalo kwahamba kwathi makufika insuku zokuhamba emhlabeni, wathi uyahamba wafika ingane emile, zibuza ukuthi wasibulalela. Thando linomona. Sengathi uNkulunkulu angasisiza siphuthane, kodwa sicele ngoba wathi sibocela kuye ukuthi sicela uthando, kodwa sikade singathi sicela uthando kanti ngapha enhliziyweni kukhona umona. Naw usubike. Sasakhuluma isilwane sithi kufika indoda, ithi indoda, baba inkomo zami ziyafa. Hawu. Zibulawe inkomo zakho. Baba ngazi. Ziphuma zidlelweni. Ziphuma zidlelweni, zibuye zingasaphelele, sokhona efile. Kuduka kuye ekhaya. Uzofika uyibone into obulala inkomo zakho. Yakhoduka indoda, kwathi ukuphela kwesonto yabuya indoda, yasho yathi baba angizange ngibone lutho. Hawu, wabona lutho? Angibonanga lutho. Lalela. Kusho umabona kude. Njoba sila nje sinethemba lokuthi emakhaya baba ngisho ngabasele wodwa, ngisho ngabasele nengane, kodwa kukhona yena. Masenzo kubi. Awubonanga lutho? Angibonanga lutho baba. Uthi makhelwane wakho njengoba uthi mawuzikhipha inkomo bese ethatha isigqiki aqothe la bese encika ngendlu athamela isidake, awuzange umbone? Uthi hayi ngihlala ngimbona baba njalo mangiyikhipha uyaphuma aselela. Uthi pho wathi awubonanga lutho? Ishangethi yena uthi mawuzikhipha inkomo azibuke ngenhliziyo yakhe afisisa ngathi zingafa, kungakho ifa. Ithi akekho umthakathi odlula inhliziyo, ukuthakatha kusikona ukuphatha umuthi udlisa umuntu. Uthi kodwa inhliziyo, uma ithi inhliziyo sengathi ngenzeka lokhu kanti vele udalwe kabi, uthi yenzeka leyo nto. Ayitushilo nasemini uzobesha, ungamfiseli ukuba umakhelwane wakho emzini wakhe. Ngenzeka nje umfundisi umthetho ukuthi sokuthatha njengeculo. Hayi inkulumo. Sikhumbuza zonke, ungamfiseli okubi umakhelwane wakho emzini wakhe, inhliziyo esuka ifisa.
Ethi uzibulela ngenhliziyo inkomo zakho, kodwa thina boshembe sesiqedile manje, noma engaphuma ahlale afise nganani ngeke ziphinde zife. Ujabulile. Noma ubani angafiki usuku lokuthi agoduke engaguganga, kodwa sengathi singathi masiguqa sicela uthando olungenamona, ungavane nje uphathe u5 la. Lungile u50 la. 100 la. 1000 impembe umona ngoba uqeda ngishumuzi. Uyaphela umuzi uqethwa umona, ngingangacela namhlanje Nkosi yamakhosi ngisaphinda ngisacela, akekho umunye ngacela kuwena ngaphandle kwakho. Ngacela ke ngaphandle kwakho Nkosi yezulu nomhlaba. Ngiyangacela izolo. Nkosi. Jehova ingcwele. Cela thina maNazaretha akho asebuhleni singabunawo umona. Khuluma ngendoda. Le ndoda eyayinonkosikazi wayipha amadodana elamane emabili. Okwahlala esekhulile lamadodana, kodwa engakaganwa wayesehamba unina wayo, kwasekusala iqweqwe zemposho ekhaya eZulu 3. Zahlala indoda namadodana nayo yahletshwa umkhuhlane, yathi suka yayigula kwaqina umkhuhlane, kwathi ngelinye ilanga basebiza amadodana kwathozani labafana bami basebehlala. Isibantu bami ukufa songehlule. Kodwa mangihamba emhlabeni ningabokhathazeka, makwenzeka ngihamba ngokuthi mase ningifihlile bese nisenifuna lifa ngoba nginishe nefa elikhulu nelimnandi. Ithi mase nilifuna seningifihlile ithi imbodile izindlu. Kothule. Yayisisuka enye indodana yakhokhoba yaya kuye. Le ndoda yakhile inezindlu nje ezinhle, ukhona ngisho enamakamela amathathu okulala, iba no round, yakhile umuzi wayo muhle. Yasuka indodana yaqonda kuyise, yafika uyise awusethu. Yasibheka umfowabo, wasuka nomfowabo wayakhona. Base bamnesa uyise bathi mabeqeda, kodwa ngikhuluma ngenhliziyo onothando ukuthi masicela uthando asikhiphe umona. Khuluma ngothando nomona. Ave nothando sibani bani. Kanti ave umbulala futhi umona. Into ezimbili ziyaphikisana. Bamfihla uyise base besuka ngakusasa sebeyaklina egcekeni ngoba kade kugcwele abantu kunomfihlo. Base beqala uthi omunye hayi ngiyeke umfowethu ngoba umfowethu uzothi esuka masike sahlukana bese ebuya azodila izindlu alithathele le mali ngoba unethemba makhulunywa ngefa nje usuka wazi ukuthi kukhulunywa ngemali. Ayicaphuna athi ngibiza mina abuze sevele egodlile eceleni. Waqonda kumfowabo, mayifika kumfowabo eyikhuluma le ndaba nomfowabo wajabule wafa ngoba naye yakhe inhliziyo kade incike lapho. Wathi babe umfundisi wakithi la ekhaya eguqele ngiguqe khona, wathi ungabe uyifuni into iseduze kwakho. Ngangimoya basuka baqala bathi umfowethu asihambe siyoqasha umshini, khona umshini enebhakade ngemuva nangaphambili. Base bewulanda lo mshini
bakhomba endlini kayise baqala bayibeka phansi bayahlelwa bathi babheka bangabona lutho baqhubeka nazo izindlu kwathi okusale yodwa indlu nayo bayidiliza bayibeka phansi base bayibona indawo ekhonkiwe bathi cishelila bathi bafika nesivalo sikakhonkolo yayisikhiwa bathi lila bamnyalela kahle operator bathi ayikline kahle yaklina kahle zungeza le ndawo yaklina kahle zungeza le ndawo athi mase bebona ukuthi hayi sebengayivula le ndawo base bethi hayi waza baba bayibiza operator bakhipha kuyabumali bamnika bathi siyabonga babothi naye mabeke balivula ekhona uzofuna ukuba neshare linda hawe tshekuli makwabo mayihamba ki kubina amaphakethe amabili ithi mayihamba ngathi uzowa ngekhaya babuyisa ipiki bayishaya ngidi bathi yathi base begijima beveka phakathi ngoba bazitshela ukuthi phakathi bazofika isitaki so 200 no 100 kuhle wena owabona unkunzi ebovu umfoka Njomani wezozala bathi mabevula base bebona kunesiphetho esincane sephepha esibhaliwe phakathi naso asabangalahlisa ithemba banethemba lokuthi hayi leli phepha lizobelela ukuthi bazoyilanda kithi ibank noma amaplaza angalapha bathi malifunda iphepha liphele amagama amabili lidlala ofunda ukuzimela inhliziyo enomona iphelile manje Nkosi yamakhosi sengibona ingilosi sesukile phambi kwami sengiyacela namhla uvongcwele ubuyisa umsebenzi wakho ezulwini kade ngithume wona baba dwalelile kubelihle lokugeza izono zethu siyabonga amazwi amnandi saphiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusise